ezahlukene engingabala kuzona umjijelwa insizwa engicike nayo leya kakhulu abaningi abafowethu kwelandimeni mhlambe babesafisa ukucula babengabaculi kodwa nje ngokunceka naleya insizwa leya nakhona kwenzeka kumsuka usuka phansi omunye umuntu kwangamdide ukuthi imenzakalayo ngoba mina leya insizwa nizokhumbula ukuthi yakhipha ingoma yayo yayithi 20 years ago lapha yayithi khona madala kuza lo mdlwane wakho ethi baba Madlanduna shaya insimbi kuyele bonke abafundi esikoleni lawo magama ayebheke kumina kungabikho ngasakushilo mina kule insizwa yakangubani kodwa futhi lokho akuzange kwaze kwangihlala kabuhlungu ngoba nami ngangumuntu ozethemba emculweni yize ngisemncane kuleso sikhathi kodwa ngangizethemba ngoba isiphiwo sami ngangisazi ukuthi sisuka lapha siya futhi yini inhloso ukuthi ngibe semculweni angimedanga nje ngangena leyo insizwa sincekile kakhulu akuzange kwaba nankinga sahlangana emcimbini silingelelana senze yonke into kodwa mase kuba ukuthi mase yiduda kuyodela emakhasa ngiyayibonga kakhulu leyo insizwa ingiqinisile nami futhi ngayiqinisa lapha engaqinile khona ngoba nayo enye insizwa ehluluka lapha kumgqumeni kuye kwadlula lapha kuthe makuza iminyaka iza yo 2013 kwafika leyo insizwa okuthiwa uMthandeni wamanqaba igcone elisha enye insizwa futhi yathi mayifika yabona ukuthi ayino insizwe namandla lapha emculweni mangabe udlalisana nayo udlubheke so lokho angizange ngakuthatha mina kwangiphatha kabi ukuthi lo mbhemu uthini kumina ngakuthatha nje ukuthi le insizwa ngoba iyangifikisa ukuthi nami ngiyifikise futhi kwamnandi sahlangana emcimbini kwaxoxa kwenziwa yonke into namanje futhi leyo insizwa siyaphila nayo ngoba kumanje likhulu liyeza lihlomile izulu ukuthi liyona ngengake ngiyasola kodwa umhla ka24 angisho okuningi kulokho so kuyangixaka lokho kwenzeka manje onjani lo mculi omuthi mangiyatheleke yena engaqali futhi ukunyathela ihlale enyathelwa mase kuphakama lonke izwe nani bathanda bomculo kaMaskandi yena ibuke lento ukuthi yini lenza ukuthi udlubheke kukhande zonke ibaya nezibaya amagoqo nezimfundo yonke lento ukuthi kuzanye ukuvalela udlubheke emcimbini kukhona abakubukayo ukuthi once ngavelela obala ngoba ngivele nje abantu bengazi khona ngiqhitshwa kunjalo kodwa nomgodala ngiculayo nikhomba ukuthi ubhola kulendlela phezulu ibukeni ke lento le ukuthi yini le yenza ukuthi ngihlaselwe mina umuntu ongumculi ungumculi behlangane ndawonye bakhe isicaca kukhona ukushaya amanzi la bahleli bemcimbi akukho lapho uyothola khona udlubheke kulwabantu mangabe kuperforma yena mina ngumuntu amahlaya ngumuntu onenkani ngizome ngomculo ngiyophoqela nje mase ngibona performance ayiboneke ucabanga ukuthi ngiyona mangabe uyibona la ngicula khona uyabona so kodwa ngiyacela lo nyaka ngoba uqala nje angifisi nodwa umhlelo omcimbi ethi akanazo izinamba zami ngizoshiya ngiyibekile namhlanje la bafowethu engingakusho noma engakudalula ihawudala laba khona emculweni njengoba ngilinganisa ukuthi nje uMthandeni sibhulane kwashona ilanga naye umjijelwa sinqamlane kwashona ilanga naye ngendaba yengoma nje lesifika thina emcimbini ungaboni nqushu kusuka umcimbi uqala uziyogoqa kodwa ngoba kuthe manje sekugcobeka lo okuyena oqhatha abantu nokuyena wenqushu eziyi-corruption esho ukuthi kufuna abantu begcina belwile bephakamiselana ikhali uyedwa umuntu bahlelwe emcimbini bhekana umuntu onenkinga ngeke thina sisuke kukudala mina ngenza 10 years ngisemculweni kulonyaka ngeke kusuke ngizozwa ngomuntu ojoyina umculo manje ihawu into endala leyo namanje futhi ngiyashaya lensizwe engibhekene nayo ngiyayitshela kufuna itshela abantu ukuthi iyangisaba before ngiyiyeke ukubambisana emculweni sibambisana namhlanje sikhona thola jabulile ikhona ngegqokama futhi esana nothi ihawu into engeke size siye sibadala thina sikhona emculweni sifike futhi ngifike mina emculweni kunezinsizwa oThokozani Langa oBhekumuzi Thulo omgqumeni omtshengiseni lishaya ihawu kuba khona imicimbi kungenzakala lutho namanje futhi ngiyakusho lokho umculo kaMaskandi masingavumela abantu abangazi ngomculo kaMaskandi bezongena indaba kaMaskandi bacule nane banobulungiswa ibhekeni lento ukuthi sithatha ifisa kuphi akufanele sigcine manje sifana nabaculi bekwaito vele kanye kulonyaka indaba yakhe iphelile kulonyaka udume kulonyaka nje kwaphela akusophinde kukhulunywe ngawo
thina kumasikandi siyayihlala iminyaka ewu-20 lo sinegama nje eliphezulu ngaso sonke isikhathi. Okunye futhi okungiphatha kabi kakhulu, lo mfana uhambe ngikhuluma kabi kubahleli bemcimbi ethi angizwani nobaba, ngaphuma ekhampanini saxabana nobaba, kwasekhaya ngihlali. Into engekho yonke leyo, uyaxova nje ngoba nimbona namanje xofa. Mina ubaba ngihlala naye ekhaya, kunomsebenzi kwenziwani, ngiyolobola ngenzani, ngisibamisene, siyasizana kuyona yonke indawo eshintana nekhaya. Kodwa lo mfana uthatha amafoni wakhe ehlangana nabahleli bemcimbi, mase bemfonile bethi banomcimbi, ezobuza igama lami ukuthi uzobheka ukhona la. Izinto lezi egcina seyibuya nani nabantu bemcimbi, mase ngibuza ukuthi bafethu ngoba ngiyumculi nami kungani ngekho igama lami lingekho. Ngumculi ophezulu kakhulu, kubacula abakhona futhi ongambeka ku-number 1, mawuthanda wambeka ku-number 2, mawuthanda wambeka ku-number 3. Kodwa lapho nje angiyemuva ngiphambili, kodwa ngilapho kuleyo position leyo. Kuphinde kuzona mangizoba nemicimbi eyothi mina ngicela ngingaqashwa. So ngiyawophelile ngiyashaya ingoma edume nezwe lonke. Kudla ubheka i-CD hlosi kwaZondi Imbuka, ingoma eku-track 3 ebithi impi yamatekisi. Leya ngoma akekho umuntu ongayazi namanje. Ubheke ukhamba nginombolo 100 ke iMasinga Road, impi yamatekisi. Ngifuna ukuzwa kabanzi ngale ngoma. Mfethu le ngoma le ngiyakutshela kumanje emarenke ngoba sishiye sifakile nje izitolo izolo eGoli. Kulaba khona kudlala le ngoma. Insizwa mawusitshela idlala le ngoma. Le ngoma inomlayezo, iphinde futhi masisendlile emvalelweni ezintweni zamacece. Le ngoma ibhizi kakhulu, iyagidwa. Kanga ube ngoba ngingalinganisa nje mhlambe obaba engicula ngabo la nobhuti, abantu asebeyalimalile izimpi zamatekisi ezenzeka ngokwehlukana emzileni ehlukene. Njengoba kade sibona kuSoweto kunje. Esingakuthandi kakhulu oba le business yabantu abamnyama. Siyafisa ukuthi besebenze ukuhloniphana, kungabikho ukuchayiza kwekhali phezulu indizela emoyeni. Siyafisa behloniphana kakhulu oba iningi iphefumulo sisilimalele. Njengoba sisemnambini kubuhlungu kulabafowethu abalinyalelwe izihlobo zabo, odadewabo, obhuti babo ngempi yamatekisi nje iyonke. Namhlanje ngiyafisa obhuti nezakhamuzi neziphathimandla zemizila yamatekisi, siyacela behlise udlame lebhizinisi ingeyabantu abamnyama bafowethu. Liningi igazi sekuchithele embonini zamatekisi. Sizolekelelana nabaphathi bahulumeni, iziphathimandla zonke kahulumeni ukuthi sikhuze udlame emzileni yamatekisi. Sizothelela ingoma impi yamatekisi. Akazi kodwa labafethu omthobisi bebhale ngayo leyo ngoma leyo. Ngizokubalula impela ngoba abafethu abavele kakhulu umthobisi okulenkohlakalo akayenza kahlangana nabaculi abathi ukuthi ecindezela abanye abaculi. Okungasinamisi kakhulu lokho ngoba masingathatha isinqumo sokuthi kubantu abathanda thina siyacela kungabe nisathenga iphepha Ilanga. Lokho kungalimaza kakhulu ikhampani yephepha Ilanga ukuthi kunemali engasangeni ngenxa yentatheli ingenzi kahle emsebenzini. Lokho kusiphatha kabi kakhulu. Siyacela abeziphathimandla zephepha Ilanga bemlungisele uyamfanaza nomthobisi ngoba kusuka la sizogcina sithatha ngenye indlela. Lo msebenzi lesinamalungelo kodwa umsebenzi wethu ababhali kahle masenze kahle thina. Mangabe thina sikukhona sikwenzile okurongo njengami nje mina, siphila ngaphansi kwamaphutha sabantu emhlabeni, akekho umuntu ongenalo iphutha. Kodwa kwaze wabona bebhale kabi ngokhuzana ngaso sonke isikhathi, wenze kabi wenze kahle uzothola sebeko front page, ungasuthi ubekela ukuthi ubeke wenzani kuphi. Engizoliyanisa nje kompucuzeko lapha yimina ngaqoqa lo yamcimbi ngakubuyisa wayiwo, ubona sekungashiswa stage lapha kushiswa amatende kushiswa yonke into. Kodwa lapha kuzange kwaze kwabhala ngile front page ukuthi ubheke ubuyise ilokhu njani ulife bathi usesabantu sebedilile ukuthi abasawufuna. Akubhalanga lutho, kwagijima kwabhala nokhuzana phambili emaphepheni ekubeni ngekho lokuncane akalwenzile. Izona zinto engasiphethe kahle lezo.